Wemntwana mubobo ngaloko kutholayo Uyabo ekubongane bongo khulu ay Wengane yamubobo ngaloko kutholayo Ewe uyabo ekubongane bongo mdala Sizoqala kwiprogram yethu sizoqala nje umama uNgcebo wasePhoenix ozosivulela le program yethu ngomkhuleko awukhome lapho busingecwe ngani ngilikhola sikizafeko ngiyabuyela umphakathi sivala methe sikhuleke sonke bantakwethu siwubonge nje losuku baba wethu osezulwini phakathi kokungcweleka umbuso wakho mawufike intando yakho mayizwe emhlabeni nasezulwini awusiphe namuhla isimbo sethu semihla nemihla usithethelele izono zethu njengoba nathi sibathethela abasonayo ungasingenise kulingweni kodwa usindise okubi ngoba umbuso wakho amandla nokhosi kuze phakade amen udumo alubekise indodana nomoya oqondileyo njengoba unjalo ekuqaleni usenjalo namanje yoba njalo sonke isikhathi naphakade amen ngegama likaYesu makadunyiswe uJesu Kristu kuze phakade amen naye ngejana zomucela ingoma yakhe ayithandayo Ngosami mina phela negunya lokukhuluma intombazane iyadleka na DJ awungithanda ngikuthande nami manje ngabe ispeak udedela ingoma igama lami qala ngithuthuba Nkosi yami igama lami uMandisa wakamtshali
Yabo mangathiwa ngikhuluma ngomngani wami, umngani wethu. Ungathi kuseni. Mina Silo Sbahle sazane eMandlethu. Sazane eMandlethu ikangifuthi yonke crew. Bethi nje le ntombazane leya itshela kabi. Athi uSbahleke angeke uzwe umumo. Ngathi angeke akasibhayisikele umngani wami. Umetheni uyama kuleyo nto, uyama kuleyo nto leyo aphekizela kuyona. So ngelila ngathi sokule wathi hayi sekungicanga ukuthi sekuyisikhathi sokuthi wazi abangani. Hayi sihambe ke ngibona futhi ukuthi yazi bekune meeting la. Futhi bashilo ukuthi abahlangene njengo nje nami. Kodwa ngicanga ukuthi kusukela ngalelo langa asikaze siphinde sibheke emuva sinomngani wami kuze ube namhlanje. Asabonani hlobo ngoba omunye uhlala le omunye uhlala le kodwa uthando analo futhi uSbahle for abantu akuveli ngashintshi. Ngicabanga niyabona namhlanje indlela nje into yakhe ibinokuthula ngakhona, into yakhe ibiyimpumelelo ngakhona, kukhomba inhliziyo yakhe. Wasala naye uSbahle namhlanje sikwazanga ngisho ukummisa umngani ngoba hey abafana. Manje bomama banibone. Kodwa emngani wami ngifuna ukuthi nje ngiyakubongela ukubona konke engazi uNkulunkulu engakuvulela yonke into efiswa inhliziyo yakho. Sibonge noma siyaqala ukubona iziphuzo Nkosi yami ezivuthayo. Siqala la ekhaya. Siyabonga ngani uqhubeke nje nenhliziyo yakho uzobona futhi ibusiso isazophinde zehle. Namhlanje oba sihlanganele Umemulo engazi uthi next week ke mngani wami sekuvuliwe phela ake ekhaya. Hey, sanibonani. Ninjani? Ngiyaphila. Igama lami nguPhumla ngokamdlalose ngiqhamuke eMlazi nginomngani eNanda. Yo. Hi. Guys, uSbahle kayena umngani wami. Usisi wami. Mincane iminyaka engisayazile sindawonye noSbahle. I think u5 years awuphelile. Ayikho into esingayixoxi. Ayikho into esingayixoxi. Angazi ngathini ngaye but kumina kayena umngani wami kuko konke esesidlule kukona naye nje akaze angilahle akaze khombise mhlambe angazi ngizothini kodwa Sbahle uyazi ke nawe silindele la million leliyana nami nawe uyazi ukuthi nje hlezi silinde lona to omabam mina guys nguPhumla ngokamdlalose but sengewamkhize mina ngakhetha uAdopt kamkhize ngakhetha uAdopt kamkhize to mawami ngiyabonga ngakho konke ngokungivulela izandla ungangazi sikhulume efonini nje so nje Sbahle kuko konke okufisayo uNkulunkulu akunike kona izandla ezimhlophe ngizohlezi nginawe ngaso sonke isikhathi noma abantu bangazama ukusixabanisa kodwa uthando lami nawe asisoze lashintsha akekho yena phakathi kwami nawe akekho yena phakathi nami nawe uyazi ukuthi nje ngiyohlezi ngu-anti kakhe uma kakhe kukhona nogogo kakhe nobaba kakhe so nje yonke into yethu nje izohlezi njalo so iskim sami nje Sbahle ngibabonile nje guys abukho mhlambe umucizelane ngikubonile nje siyakuthankelele nje kamnandi so nje ngiyabonga kakhulu Sbahle uyazi ngiyakuthanda Siyabonga kakhulu kubangani baSbahle asabe sebeqhamagula ngoSbahle indeed umcimbi kaSbahle ubuyinhliziyo kaSbahle ngihlezi ngibatshela abantu ukuthi uSbahle anayi are not friends. We have a mutual friend now, but she became a friend. In that manner also,
bese kuchazile ukuthi ngimhlalise indaba ngimhlalisile ngoba bona bakhetha bafana. Siyabonga kakhulu bangani basibethe, siyabonga. Hayi phela imic yami namhlanje. Usongabi nomona unambali lapho. Ngicela bazokhulumela abasemsebenzini umama uThembi Nyembe. Igama lami nguThembi uNtombi waKaNyembe. Ngiqhamuka kwaMashu. NgingowaseMnambithi ngokuzalwa. Actually angiyena umphathi kaSbahle. Ngiumphathi kamphathi kaSbahle. Kodwa ibond yami noSbahle imjombile umphathi wakhe. Mina naye sabonda kakhulu. Maka Sbahle, ngicela ukuthi ngiyakubongela. Why ngithi ngibongela wena? Ngoba eindaweni esisebenza kuzona sihlangabezana nobunzima when it comes to ingane zenu. Ayiphatheke. Asikwazi ukuyiphatha. Zisitshela manje ukuthi awuyena uma wami. Zithi ngangingekho ebushini bakho. Zitshele mina ngomsebenzi womlungu wami. Kodwa uSbahle akanakho ukuthi uma ngimshiyo hlange. Amen. Ngibonga ukuthi uthekena amamkhipha la ekhaya wathi Sbahle uma wakho nodadewenu nabafuna uzobathola ngendlela. Yilokho bazali efanele sikufundisa abantwana bethu. Ungamtsheli ukuthi uzalwa yimina wena akekho uzokuthinta. Hey ngoba basinike iproblem lawo bantwana. Kodwa uSbahle ufike emsebenzini kwayingane wadleka. Waphatheka anguthatha ushidi bayazi. Ngilo mphathi lo cabanga kabili mafane kuze kuyena. Ngilo mphathi lo othatha idecision usayina wena emoyeni ukuthi uyafuna yena ukudlelana naye. Ngoba ublue ngeke ngimshintshe ngithi ublack. Ngoba ngifuna ukuthandwa wena. uSbahle leyo ngane engikwazi ukuyitshela ukuthi no. Uno uyazi ukuthi wami no it's no. Uma ngithi yes ngisho ngenhliziyo emhlophe. So ngiyafisa nabanye bafunde babonele kuSbahle. uSbahle ngibone ikhaya lakhe ngingakaze ngene kulona. Ngibone uma wakhe, ngimbone ezithombeni ngingakaze ngimbone kanje. Ngimbone through uSbahle. Bantwana, uma niphumela ngaphandle, ni reflection yabazali benu, ni reflection yamakhaya enu. Ayikho into enhle empilweni engingayifisela uSbahle. Uyazi ehleli lapha yana ukuthi I do my best ukuthi always I push for the best for her. Ngimfisela something better out of that department. She don't deserve to be there. Indlela engimthanda ngayo hayi ngoba ngichema imisebenzi eyenza ukuthi uthandwe emsebenzini. Imisebenzi yakhe ingenza ngifisa ukuthi ngingahamba ngeenyawo ngigudlu enthungu ngishiya imoto yami eceleni komgwaqo for uSbahle. So Sbahle bekumemulo lo bekungawona umshado. You still gonna be your mother's daughter. You still gonna be my baby. Kuze kufika isikhathi esi-right la sothi khona ya it's fine. But for now usazohlonipha lo muzi wakadoma njoba buhlonipha usazongihlonipha. And unfortunately fortunately ngumngani waSbahle even nako WhatsApp not even a single day uSbahle apose into ezongenza ngishivreshe ngodole. Uyazi ukuthi kunomphathi engithetha naye. She will never post anything engcolile uSbahle. Ezami ingane ngizalayo zingiblockile ngixoxela. But not uSbahle ngithetha naye at any time of the day, at any time of the night. Sengisho ukuthi indlela aklini ngakhona kumina ezumzali angiyena umphathi kuSbahle but she treats me like her own mother. Keep it up sisi. I love you with all my heart and I wish you nothing but the best. Siyabonga kakhulu kumama uThembi Nyembe. Unandi ukuzwa amazwi ukuthi uSbahle nasemsebenzini uyadleka. Baba siyakubonga, baba siyakubonga ngothando lwakho.
wami bazalwane sanibonani. Luthiwa ngikhulume ngoSbahle. uSbahle ngizokhuluma ngengane yami. uSbahle uyingane yami. Angazi. uSbahle uyikho konke okuhle, uyingane ehloniphayo. uSbahle uyalithanda ibandla, uyalithanda isonto, uyawuthanda umhlangano wakhe uSbahle. uSbahle uyasebenza uSbahle, aphume ekuseni uSbahle ephume emhlanganweni, aphume emsebenzini. Uthola ukuthi kunento esinayo emhlanganweni. Siyambona uSbahle nanga. Hawu. uSbahle uphume emsebenzini awulalile, akalalile uSbahle ngoba uzosiza, uzosebenza ngoba umhlangano wakhe uyawuthanda. Akaphushwanga ukuthi ajoyine umhlangano, kodwa wazijoyinela umhlangano wakhe ngoba ewuthanda. Ngifisa sengathi ngane yami ungangeshintsha inhliziyo yakho enhle onayo, ungahlale unayo njalo. Inhlonipho onayo. uSbahle akanakho ukuthi ena mina nangu uma wami lo akuyena uma wami, kodwa sewoma wakhe sonke sibadala kuyena. Usihlonipha ngendlela ahlonipha ngayo uma wakhe. And angikaze ngizona ngelodwa ilanga uma wakhe ekhala ngoSbahle. Uma wakhe siyaxoxa kakhulu naye. Kodwa angikhumbuli engitshela hawu makasithanga sengafa uSbahle. Kodwa njalo uhleze encome ethi njalo uSbahle ingane yami. Sbahle ingane yami. Inkosi igcine sisi. Ikuphe konke oyifisela khona. Nje ngikufisela konke okuhle nawe usifisela khona. Inkosi igcine uze uphumelele kuzo zonke ifiso zakho. Ngiyabonga. Amen. Masimbonge onomzakangaka simuthande simukhonze Ngiyanibingelela nonke enikhona phakathi kwekhaya likaDlomo. Sinibonge ngobuningi benu, nidele konke ebekufanele nikwenze, nafika nakhetha ukuzoba nathi. Ngiyabonga ke kakhulu. Ngiyabonga ekhaya likamnakwethu. Mina ngishade noma ka Sbahle omdala. Ngumkhizi Sibongo. Ngithi ke mangabe siphakathi kwaleli khaya namhlanje nginokujabula. Ngoba size sizofika lana nje kukhona lesake sadlula khona okwakunzima khona, okwakungeke kube lula ukuba sidlule, ukuba sasingabambene, kodwa ibond eyakheka ngaleso sikhathi kuze kwazoba yilesi sikhathi sisabambene. Siyabonga ke maka Sbahle ukuthi izingane zakho uzikhulise kahle, wazikhulisa ngenkolo, ziyahlonipha. Asisho ukuthi ngeke zone emgaqweni njengezinye izingane, kodwa ziyawazi umthetho wasekhaya. Sithi ke siyabonga ngendlela engibuka ngayo. Ufane noJoshua owathi ekhuluma noNkulunkulu
uNkulunkulu emthuma ukuthi makenze umsebenzi wathi Joshua qina ube nesibindi ungabi nalivalo kukho konke ozodlula kona ngizobe nginawe noma kuphi la uyakhona ngiyakuba nawe futhi konke oyokwenza kuyakuba nempumelelo uligcinileke lelo zwi ka Sbahle kwaze kwazoba imanje siyakubongela ke Sbahle inselelo engiyiphonsayo kubantu abasha ukuthi ningavumi umuntu adelele ubusha bakho uze yena akutshene ukuthi awinto yalutho nje wena ubani kuze kube khona amagama awashoyo njengawe unikwe ubalelo gunya ngempilo yakho ngithi ke bantu abasha zimeleni njengoba uSbahle ezimele kwazoba imanje siyabonga ke Sbahle ukuthi wenzelwe umcimbi ongaka uhleliwe abazali bakho benesikhathi kungenxa yokuthi uzihloniphile wazigcina kwaze kwabala sicela ke ukuthi konke okufisayo nobekubophekile kuqaqeke manje ukhululeke nawe ukuthi sewukhululekile sewumntwana okhululekile ngokuhlonipha kwakho ngiyabonga Cause ikhona iphutha silenza njengabantu abasha lento engqondo ukuthi anginandaba akumele bophele emhlabeni uthi awunandaba ungalisabi nje ihlazo kumele ngaso sonke isikhathi ulisabe ihlazo molisabe lithi iBhayibheli the beginning of all wisdom nje kumesaba uNkulunkulu uqala kokuhlakanipha umesaba uNkulunkulu so ungazenzeli abazali bakho ungenzela abangani bakho usuku uzenzela wena impilo esiphilayo neyinqumo esithatha senzela abazali bethu sizenzela thina amen uyabona nje uMandlama uNkulunkulu umbusisile ngengane ayithathela isinqumo yona ngoba ingane zonke lezi njengoba singane siphuma emakhaya sifundisiwe kithi singayitshelwanga umuntu uma eseyinqumela njengoba libona iphara lihlala edrobheni layalwa lakhetha ukudlela emgaqweni so Sbahle khethe kahle wangakhetha kuphela ukuba nje umuntu omusha wabeka uNkulunkulu phambili ayikho into yokulungela empilweni uNkulunkulu ungamazisi noma singa influencer na kanjani abantu abasha ngimusha ke I'm still brand new ngiyabona ngikhuluma ngayo into engiyaziyo singakwenza konke sikrube stante sikwenze konke kodwa uNkulunkulu akabe inkosi uJesu abe inkosi nomsindisi ayashumayela ke manje ngeke sidela phambili ngeke sokhulumela sisabadala uMesis Khwele ngitheleke ibhimbi kodwa ke kuthiwa ngimdala mekushiwo kodwa ngiyeke ngingakwazi ukukhuluma ngosisi wami udadewethu ke lokuya sibanga kuba ngafungwasi la ekhaya siyizingane zala ekhaya siwu5 mina uqala usine uSbahle uAndile ukwenza siwu5 into esafundiswa yona engibabongayo abazali bethu yinye eyokuthi mekhono yedwa wethu ojabulile lo yedwa ojabulile uthatha ifoni afonele lababa u4 abatshela ukuthi kuno1 no2 no3 ongijabulisile into efanayo futhi mekhona oyedwa wethu onenkinga laba bawu4 khona abakhanda iplan yokuthi bazomsiza kanjani lo oyedwa olenkingeni into engiyifuna engisukumele kakhulu ubonga abazali bethu sikhuliswe abanye abazali abasifundise ukuthi 1
funa wazi ukuthi uNkulunkulu ukhona noma ungayaphi uyephi, kodwa umqondo wakho oqala okufuna ube nawo ukuthi uJehova ukhona amazisi. 2, ukwazisa umuntu omdala. Inhlonipho into esifundiswa yona. Sibahle into engiyithandayo dadewethu inye ukuthi somdala kodwa namanje iziyalo usazikhumbula. Ngiyakubongela sisi engathi kuyaqhubeka nenhlonipho nothando lakho onalo. Asisoze sahlukaniswa ilutho. Sibonga abazali bethu ngokusithanda. Sinabazali, sinamangani futhi kubona. Ngiyabonga kakhulu. Mawuthi khona iphunga elimhogelayo la ngiyakutshela ke ngamayiphathi sicela inkomo. Mawuthi yamhogela samluza sicela inkomo ngoba hayi awuzumthola kalula biwe la ekhaya ba bile sabaka siya ngipha ngazo umyeza noma umayeza ngibingelela ikhaya lakaDlomo, ngibingelele uSbahle uSky, ngibingelele omama bomkhuleko omamdina balapha ya la kufundiswa kahle khona uSbahle. Ngibingelele izihlobo zethu noma singasaphelele. Ngibingelele ngizothini nje yazi ngijabulile nje kakhulu bazalwane. Ngibingelele ngisho makhelwane uqobo, ngibingelele ngisho udadewethu esashiyelana naye ibele, ngibingelele nobaba ubaba uKhabazela umyeni wami. Savumelana nobaba uKhabazela sathatha isinqumo, wayethatha isinqumo ebona ubaba uDlomo esengasekho, wazitshela ukuthi ngiyasithatha isinqumo. Angifuni Sbahle ukukhuluma kakhulu ngoba angifuni ukukhala, ngifuna kube kuhle nje kuze kuyophetha, angisifuni inyembezi. Bazalwane, angazi ngizothini ngendlela engijabule ngayo, ngifisa ukundizisa kwale bhano elindiza la. Ngijabule kakhulu, ngicabanga ukuthi nani niyabona ukuthi ngijabulile. Kuningi engingakusho ke ngoSbahle bazalwane, kodwa Sbahle izilonkosi lithi uma savuswa kanye noKristu asifune nokwaphezulu. Manje ngizokunika lo mazwi dadewethu nonke nokwenza noSbahle ukuthi zathi mazishaya ithotho anikufunanga kwaphansi kodwa nafuna okwaphezulu. Ngizothi mamdina ngiyanibonga kakhulu makatholika amahle, ngiyanibonga ngokungiqinisela le ntombazane nokukhulisa noSbahle, niqinise ngisho udadewethu nikwenze konke nje okudinga omama bomkhuleko. Ayike bazalwane udadewethu njoba ngishilo ukuthi ngancela ngamshiyela ibele. Akukho ngisho uZipho manje ethi uZipho into encane ngishe ngaphansi konyawo. Makuhlungu nje ucinga uSbahle kuye ukuthi noma sengiza la ekhaya kutholakala ukuthi ngiyafona azabuza uSbahle ma noma mkhulu ngeke ninibonane, kutholakala ukuthi kulaythi leso sikhathi esibonana ngaso. Kungcono nje ngisheshe nje ngimfona sike sithathe kuphela iairtime ngifake iairtime bazalwane. Ngizothi nje Sbahle mntanami ngiyakuthanda, ngizothi ngizokhuluma ngenhlonipho. Izingane zanamhlanje ziyahlupha. uSbahle ngiyayithanda indlela athobe ngayo. Nami ke futhi bandla anginawo umntwana ethiwa lokha uyinkinga uhlale ekhuzwa. Ngiyakuthanda ukuthobeka athobeke ngayo ngendlela athobeke ngayo uSbahle. Nathi ke sizalwe ekhayeni lokukholwa
la safundiswa khona ngokukholwa. NoSibahle-ke ngokunjalo walincela lebele bazalwane lokholwa. Ngiyamthanda kuSibahle ngoba phela izingane noma zinezinto zazo, kodwa uSibahle indlela yakhe yokuqala nje yokuqala esontweni. Noma kade agcina uSibahle uzwa ngaye ethi hey anti kade ngagcina esontweni kodwa ukubambeka ngokomsebenzi. Ngiyabonga kakhulu umama okhulumile la. Ngizwe ngithokoza kakhulu abaphethe emsebenzini noma ethaka baphethe, kodwa kungijabulisile ukumuzwa njengomphathi ekhuluma. Kwangijabulisa ukuthi ngizwe ukuthi uSibahle kanti inhlonipho ayigcini la kuthina. Nangale emsebenzini lokuphila esikubona kuyena uyakuphila. Ngizothi Sibahle mntana uqhubeke njalo usijabulise. Ayike bazalwane la ekhaya kwangithokozisa kakhulu ukuba khona kwaSibahle. Kade ngikhombisa uSibahle ngizwe kahle ethi we auntie uyayibona le ngubo yokulala isiqeshwana nje ngangino 1 year ngizelwe. Uthi le ngubo nje auntie thatha ubeke kuyona sifule ngayi inyanga ngoba liyanetha, kodwa nje ingubo wangithengela yona ngizelwe. uSibahle bazalwane uyigugu elikhulu empilweni yami, futhi uSibahle ubuyamilise kwami nje. Nanokuthi ke mina ke senginje, kodwa uSibahle-ke wafana nomamkhulu wakhe. Ngizothi ke Sibahle ngiyaziqhenya ngawe mntanami, ngiyaziqhenya ngawe ngane yami. Ngibonga ukuhlonipha okuhloniphayo, ngibonga ukuthobeka othobeke ngakho. uSibahle akwangixaka makwazi kuthiwa ngiyagula uyakhalisa kwengane encane noma ezothiwa ubaba wakhe uyagula akhale ngathi ingane encane. Ngizothi ke asibambane njalo Sibahle dadewethu, ngiyakuthanda mntakama. Ngiyakuthanda esidlule kuzona, kodwa bekuba khona lokho ukuthi ngazi ukuthi konje nginengane yama eshiye ubaba wakwayo. Bengike ngibe khona lokho buhlungu engathi ngingamfonela njengoba ngisho ukuthi ekuseni nasemini nantambama. Ngizothi dadewethu azi ukuthi kaMkhize kwakho nami kaDlome kwami noma ngathiwa kunjani, futhi akukho okusihlukanisa nodadewethu, akukho ngikuboni okungenza ukuthi singahlukana. Ayike baba uMkhize ngiyakuthanda ngoba uyazi ukuthi njalo uhleli useduze kwethu njalo nodadewethu, awuhlukanisi ukuthi kwathini. Ayike igugu lakhe kubaba lapha ekhaya uSibahle bese ngisafonela noSibahle. Ayike Sibahle ngane yami ubeke uziphathe kahle ngisho emsebenzini, ulunge ngane yami. Ngizwe kukhona indawo ethi Cosololo, mangibuka izinto zakho zizinhle enzani ngathi ayikho indawo ebuhlungu ngawe Sibahle. Uyangibona ukuthi ngihappy kanjani mntanami, ubeke uziphathe kahle. Igama lethi lihlezi lilihle njalo. Ngiyabonga. Amen. Ngisu Jesu Kristu. Omi phambi kwenu umamncane kaSibahle. Angisenawo nami amaningi ngoba udadewethu omdala usekhulume konke. Ngihlale kakhulu kuleli khaya la kwaDlomo. Kumnandi. uSibahle ngicela angibheke uSibahle. Ufevo. Mina bengimbiza kanjani ngithi ufevo. Sihlale kakhulu naye. Ngivele ngifikelwe inyembezi kodwa namhlanje sijabulile. uSibahle uyazi la sisuka khona. Ngumamncane wakhe kodwa akukho uSibahle engingakhuluma naye. Even noma kuthiwa ngidiniwe uyazi naye ngithatha ifoni ngifonele yena. Athi hayi hlisa umoya mfowethu kuzolunga. Sibahle mfethu ngiyakubongela kakhulu. Ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu kukho konke okufisayo akuphumelelise. Siyayazi siwumndeni wakho, uyazi ukuthi sikuthanda kangakanani. Inhlonipho yakho iyona evele ikwenza ukuthi ufisa ukuthi ngoSibahle ubone ukuthi ungenza konke. Mangithi konke ngithi konke Nkosi yami. Ngiyabonga. Siye isikhulumi sami sokugcina bengicela nje ukushutheka ozokhulumela obhuti Andile. Sathatha lethuba nginibingelele nonke. Ngokukhulu nje ukuhlonipha nje umzala wami uSibahle. Ngathuka ke manje sengikhona ngizothamela kanye ngithi ngizoba khona.
Ngoba ngiqhubeke nje khona ngizobe ngifuna ukuthi ngihlela khona ngikhali. Ngoba mzala ngisho ngifuna ukusho ndayithandayo mzala. Asithi inhliziyo kaJesu yanginakekela. Inhliziyo kaJesu yanginakekela. Inhliziyo kaJesu yasinakekela. Inhliziyo kaJesu yasinakekela. Ebusuku. Yazi yabo ubhuti ubhuti ave nomonake ngikaniza kubo enye inkinga enginayo nje bayazi ke labengihlala nami bangena ikhona engayiqondi ukuthi ngingekho engenayo esibahlula engathi kaThemba kalipheli ke la ngiqondi kahle bayazi ngihlala nabo engakhuluma ngosisi uSbahle ngakho ngithi nje sisi ayijwayelekile lento uyazizana ngaba mfethu uSbahle ngizontshela kanje na into engithanda ngoSbahle lezo yabona uSbahle indaba meyazi mayifaka wena umbone ebusweni le ndaba uyayazi bese uthi emzala ngeke mzala mina ngeke le page uba ulazi athi ngeke mzala uSbahle ngithanda ngoSbahle ukuthi akafike aluze uvo lwakho ukuthi uthini ngami ebese mina amaselfie yami sengithi wena Sbahle kuthiwa wakuzwa ukuthi awukhona hayi ngiyazi kodwa mina ngiyakuyala ukuthi ukuthi nokuthi oh yabona ukuthi awunalo ulwazi engizokusho ke mina nje ngosisi wethu uSbahle kuyigwala ufana nomamkhulu wakhe igwala nje njengomamkhulu Sbahle manje waqedwe 100 hamba noSbahle uyaqala uSbahle ufasa ibhani yini manje king hayi ngase igijima kakhulu le moto okay uSbahle ke lo but engizokusho ngaye hey Michael egama la ngilisho yebo ayingivale ngohambe ngeke ngikubonile ababathi bakhona hayi ngiyadala ngitshela umbiza ngitshela kumbiza simbiza nje ngomfimbi uyazi masithi imfimbi sichaza ukuthini manje ngiyesizula ngithi ufavorite umfimbi imfimbi litha ngithi so manje uyazi masithi imfimbi uSbahle ke siyasisho ukuthi yabandla wena u-anto right yabo masimbuka nje u-anto right ohlelethi ngicela ngidlisele izingane yabo hlaka nomuzi wakhe nje ucela hlale ecela izingane obilo anti lo nje usiphethe kahle yena bandla nalokuthi mina Sbahle ngizokubonga kwena mfethu yabo mfethu yabo nje losiphathele ngawo u-anti mina abantu engizoyisho imali khona bangani baSbahle ubani lo make BM ubani yabo uSbahle akahlupha nalo sisi lwama nge-i10 ibona abantu abanesandla ehlupheni kwaSbahle kodwa hayi ukuthi uSbahle uyahlupha hayi uSbahle akahlupha umsolo umntaka anti inkinga kunemoya nangomleduze kwami unemoya efikayo uyifika imembatha umntaka anti ngithi ngiyabheka kodwa umntaka anti yini kodwa uma samthola sohleli naye athi mzala nami ngivene ngingazi yami
uvele yabona ngiyamchaza so manje mendi yabo mendi lo shino kuphwa ngawo awumuhle neze ubuye yabona nje khona la kubuye phambane khona wala sokusho nje uSibahle usisothi siyamthanda futhi simthanda ngayo yabona abafethu ngempela ngiyazwelana nesihlobo sakhe class amthinda so ukhomba lona okuthiwa gaywe kona ebusuku nango1 nje uSibahle usiswethe simthanda kakhulu ophila nathi uSibahle ukwazi ungena wonke ama category unento akwazi ukuyenza ke ehlula sonke efamilini Sibahle uphila nawo wonke age group ekhona kunabantu abadalwe kanjalo okwazi ukuphila okwazi ukumehle nezingane afana nengane ahlale nabantu abangangaye alingane apho umuntu abadala kanjalo so leyo nto leyo she's very unique at doing that engotela kona lesiswethu siyakuthanda nawe qhubeka usithande mfethu ona methe ngicela kakhulu cela ungakhohlwa uanti nje mina ngihappy kakhulu mfethu ngawe angifuni nje ngibe sensitive ngoba mhlawumbe ngisihappy manje ke kunenyembezi zangiphaphela zasondela yabo ngendlela engayiqondi nje yodwa nje mzala engikushoyo mfethu njengomfowenu mfethu ulana kakhulukazi yes nje uyeke nje ukuthi unawo ingqondo yakho ubungiblock uphinde ungangiblock ungiblock mephuma mezohamba noma ngiblock mangikhomenta phinde ngiblock yabona nje into ezinjalo manje siyamthanda kakhulu ile simthanda nganje bafethu yabona nje ngimthanda yabona nje simthanda ngaye bafethu ingeke ngisho isidumbu mangisayiza kahle amehlo engqondo sophuma asifune umuntu nje ozosixakasela yena siswami siyakuthanda so bhuti bakho si happy ngawe underline happiness we are happy we are very happy indlela happy ngawe nemfethu nje mina ngihlale ngisho bayazi no sine bayazi abantu bafethu nje sebengaphapha nje abafana bakomyimi ezibanithathe kodwa thina bese happy ngani ngoba nje niyasibuyisa nasendleleni masibheda nje niyasiya yabona nje into ezinjana lezo abethu balelo into abanjalo babona masayile umuntu azokukhuza empilweni usuze ebhedayo so nje mina njengoba nje sisangesithunga shadi kodwa nje si happy no smart naye manje uyashesha kodwa ayiphuthuma manje asicela asiphele ngo5 years ngoba sisahappy bayazi nje no benosende bayazi ngolethi bayazi nje omkaba ibethu nje siphila nabo awone mawonile uthi Thwani ngizokulanda fresh. Awulanda fresh okwazi ukuthi mawulanda fresh okwazi ukuthi mhlanje uqondisa igwebo. Futhi masoqondisa ukuthi hayi bethu hayi kulungile. Uma sabantu bayingena mina ngazi bona ngisho ukuthi hayi angazi abanye bakhuluma ngoba isister bethu angiqondisa yabo. Ngibalo mntwana sibalo abantu aba understandayo. So siyakuthanda neSibahle. Keep on being good. We made you basho lokhim. Siyakuthanda nebethi strong. Eniya sithanda ngani ungomezelo wayichaza siyakuthanda mfethu. Asifune nje uqhubeka kube nje uhloniphe abantu abadala ngoba sina vele thina nje unjena ke kuthina bathi angibiza ingoma ngithini manje bambala bozona iJerusalema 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 Kithiye kunomfule nguwelile iJerusalema Neyimosha lento isandla sishawa kanye egcineni Selanga
Imina nginegunya lokukhuluma. Isikhulumi sami esilandelayo ngithe indlela abantu uma Ka Sbahle. Angazi uzosuka umhlabele nomurayithi. Ubu Andile was Ngiyongena endumisweni lento le u-anti wathi kumina yena bengihlele ukuthi wathi u-anti mina mase sengihleli kanje angithi Jehova wami uyayiphoqa izithaza ngithi Jehova wami uyayiphoqa izithaza Jehova uyayiphoqa izithaza hayi uvela ungiphakamise Ngiphakama nokubonga ngithe uma ngisithatha isinqumo ngithi ngikhulisa uSbahle bekungekuhle kwakungemnandi mangibuyela emuva ingoma engangiyicele ku DJ ukuthi angidlalele yona le njengoba engangidlalelanga ngoba bengiye ngithi mangiyizwa ngizwe ukuthi iyakhuluma bayazi engisuka nabo le la ngisuka khona uMamNgcobo ukuthi ngisuka kuphi nempilo kodwa namhlanje ngithe ngoba ngikhulisa uSbahle ngathi ngiyambonga bazalwane kingana uyikhulisi wedwa mawuthi uyikhulisa uSbahle ubaba wabo washona bebancane ukwenza ngicabanga ukuthi wayeno 4 years kwakungelula ukumkhulisa kodwa ngazibona ngikwazi ukumkhulisa ngoba eceleni kwami kwakhona usisi wami ekhona uSbahle bekhona udadewethu uNingi ekhona uMagugu besethe ukukhula ngiyabonga Sbahle kuyathiwa kumkhonyane wesigodo sokuqetshula kodwa
angikusho lokho kuSibali ngoba uSibali ube ubaba uSibahle ehanjelwe umzali kodwa uSibali wayelithatha ithuba lokuthi amkhulise uSibahle ubengasho ukuthi akuyona ingane yami kodwa bethi mangabe uSibahle ekhalela into zesikole uSibali bekhipha ngenhliziyo ngiyekhumbula ikhathi bezike zifike makuthiwa oDisemba kuza okhisimusi bekuthi makuvalwa namhlanje afika umfowethu abathathe ngemoto abebashiya kaSiswami ngoba bebevala leli nxeba lokuthi ubaba banayo uthi makuvulwa isikole uSibara akhiphe konkanakho iphakethe eliphumele ngaphandle ezami ingane enzela ziye esikoleni kuthi mangabe isimo sitshekile uSibara bengike ngizwe engifonela athi ngizwile ukhuluma nodadewenu ngicela uhambe uyobheka kaSpa ngithi Sibara anginayo imali engamtshelanga uSiswami ngithi anginayo imali athi iboleke uzothi mawufika kaSpa kunemali engikufakele yona ngigcine sengingasazi noma kufanele ngibonge ekusisi noma kufanele ngibonge kuSibara ngendlela ekusuke kwenzeka ngayo ngizothi ngiyabonga Sibara ngoba ukube wawungekho wena mhlawumbe ngabe udadewethu akakwenzanga lo ngithi khabazela ngidlulisa ukubonga ngiphinde ngizobonga omama engikhonza nabo bafowethu ngiyabonga bomama Ngcobo sis J mama uMpele umhlangano weCW ngiyawubonga omama Ngcobo kuke kuthi noma izinto zinzima kodwa bangithathe bangibeke endaweni ngiphinde ngizobonga usithembi ngangamazi kodwa ngiyazi ingane yami inomzali emsebenzini uziwe uyangimangaza ugogo kakhe emesehambile ngoba nginomzukulu engingamazi kodwa onogogo ngibonge kubona ngibonge istaff sasemshiyeni ngizothi ngiyabonga ukungigcinela kahle ingane yami ngibonge bonke nabonke abangani bakhe ngizobonga komakhelwane bami abangisupportile ngiphinde ngizobonga istaff sasenhlonipho nasi ngala omisi beyingane yabafethu ngihleli kahle kabi nalawa amantombazane ngikeke ngichaza okuningi kodwa ngihleli kahle okubi umphathi wami uBhengu usehambile kodwa khona ngihleli kahle nabo ngishona ngivumbuluka nabo abakaze bazi bangibandlulula ukuthi bona bahlala phi mina ngihlala phi ngiyabonga ngiphinde ngizobonga indodakazi enginayo uSibahle ngizothi mntanami inhlonipho onginika yona ngiyayibonga angikaze nangelilodwa ilanga ngikhalisa uSibahle uyaqala namhlanje ukungikhalisa ngoba ngijabulile ngayo ingane zamantombazane ziyahlupha zilala ama-out kodwa yazi ayilali out kuhlule kunenkinga emsebenzini okwangahambeki wahamba waya kubo ngicabanga ukuthi kubo kancane noma kubo kaphumla kodwa kwathi makuqhamuka itekisi eThekwini wayeka ukuyolala lapho wakhulukudeke eThekwini wabuya wezekhaya ngithi mntanami ngiyabonga angeke ngisho ngithi ngimkhulise kahle kodwa ngizothi ngibonga umdala ongipha amandla ukuthi akhule abe yinto ayiyona ngibonge uMagugu noSineno Andile ukuthi makunenkinga kuSibahle baqhamuke eqala ngiyabonga ingane zami ngibonga uthando ninginika lona eyinganeni enginazo ngiyengibale ukuba u5 ngithi Magugu ngikukhulisile ngithi Sinebe sekuzoba uSibahle kube uAndile kube ukwenza ngithi ngiyanibonga indlela enibumbene ngayo into eniyona nize ningangenwa abantu noma ngathi waqhamuka abakhwenyana kodwa bazibangani angazi kufanele ngithini indlela engijabule ngayo ngathi mangiqala ngicabanga ukuthi kufanele ngikhulise uSibahle ngalala mina ke ngiphaphama ngo3 mangiphaphama ngalikhomba ucingo okusisi ngathi ayisisi ngicabanga ukukhulisa uSibahle wathi ucabangani ngathi ngicabanga ukukhulisa uSibahle wathi ngani ngathi uNkulunkulu uzolenza iqhinga yayingekho imali kodwa ngoba nganginothando lokuthi ngimenzele into enhle ngingathathi entweni
engithatha kona okungekho kodwa kwenze ukuthi ngize ngikwazi ukuthi ngifike kuleli izinga engimbeke kulona umntanami ngoba ngangifisa ukuthi angangiphoqi ngangihlezi ngimncanga ngithi umntanami ngiyakucela ngize ngiwathola amandla okukhulisa ungabi nayo ingane sithi noma silele embhedeni sithi masixoxa ngoba uSibahle umngani wami oqala bakhona abangani kodwa umngani enginayo empilweni uSibahle uvuka kowakhe umbhede eze kowami ngivuka kowami umbhede ngithi makithi ngiyamkhulumisa yinila ngathi akuvuma ukukhuluma ngimbangela umsindo ngihlala ngidonsa isihlalo ngihlale ngikhulume ngedwa ethule akakaze kodwa athi ayi kodwa ma avune sicefe uyayenza athi nje ma ngiphume emsebenzini efike ekseni namhlanje ngizothi angisho ukuthi khulela ukuthi uhluphe kodwa ngizothi khula ngomqondo kona konke okufisa umntanami ngithi uNkulunkulu aza kuphe kona amen kubona bonke oThixo akekho njengaye sidlule ezintweni ezinzima masize sifike la kwakungelula nibancane ngangigijima nani izimo zinzima ngithi namhlanje mntanami ikhula angikhaliswa injabulo ngoba ubaba wakhe wayenezifiso zokuthi amenzele izinto kodwa isikhathi safika samthatha engasakwazanga ukumenzela ngizothi mntanami ngiyakubonga angazi inyembezi ziyaphi ngoba kufanele ngijabule angizifuni kodwa ngizothi mntanami ikhula namhlanje ube yilento ofisa ukuba yiyona uNkulunkulu azangigcinele wena ngoba mangathiwa angangigcinele wena ngaze emhlabeni ngayini uyimpilo yami ngithi uyikusasa lami ngoba mengabuyile emsebenzini ngima ephambi komnyango ngimfonele imbuzo Sibahle angikwazi ukulala ngizumeke engabuyile esithembe emsebenzini uthi mayefika ngibuye kube manje ukuthi ukwehla ngiyabonga mntanami ngithi sithembe ngiyabonga ukuthi ube umzali wengane yami emsebenzini ngoba ingane ziyahlupha kodwa uhleze ekhuluma ngosithembe uthe noma kune trip wathi nje ngihamba nosithembe ukathi nomesha athi emsebenzini ngizwana nomama abangangawe ma ngingijabulise lokho mntanami uqina okholweni zikhona zonke izinto kodwa ngithi ubambelele ekholweni ngiyabonga ngithi dinangwe ukhabela I'm emotional right now ngoba ngiyakuzwa ukuthi uthini ngiyabonga Sibahle ukuthi enqumeni oyithathile awuvumanga ukuthi izwe lihleke uma wakho awuhlekisanga ngomnoma wakho kodwa lokhu kwenze kwaumthwalo wakho ukuthi kukho konke okwenzayo emhlabeni ujabulisa uma wakho sibusiso ngasozo siphuca umuntu sifana nesitifiketi sokuzala sifana nedegree bangakuphuca konke emhlabeni kodwa lokho angeke bekuphuca Sibahle siyakubongela ngizoyishutheka nami kwiprogram ngikhulumela nomgonqo ngeke phela ngidela umbhede wami ngizolala esipontini u5 days wonke ngingakhulumi yibo emsinje kuphela siyakhala Sibahle ngamazi ngomandisi uMendi lo kade ekhuluma ngakandile uMendi wayemngane wami kosebusisi wami
so ngamazi-ke uyabona enye into ezizwanisile kakhulu noSibadle ukuthi uyadleka shame akumele ube umuntu ongadleki ngikushilo ekuqaleni ukuthi ube umuntu onganandaba nje into engizonisa kakhulu noSibadle ukuthi unendaba uSibadle ngisho nakuthi into incane kanganani uyithatha serious ngeke ngithi kwesinye isikhathi ubuya ngabi nayo isenzo phuma kodwa kuthanda uhleka ngisho umphoqi ahleke uSibadle usho nje into ubona ukuthi ayibo mina ngacasuka la ahleke uSibadle so sazona naye kanjalo-ke sihlalisane kahle naye kakhulu emgongweni bengiqala nqa empilweni yami solo ngaqala ukugongisa abantu ukuhlala nomgongo active ngaba mosemgongweni thuna ulo umnikazi womcimbi akanyakazi dobe suke ekhethe impelesi usuke ekhethela ukuthi zimsize uSibadle bekuyena usiza thina ngize ngithi okay lento yakho ukukhwishiza uyenza ngisho sikhona athi sengijwayele ukusenzela bengiqala nqa empilweni yami yonke ukwenzela umnikazi womcimbi ukudla ngikubo bekuhlezi kuyimina engenzela umuntu engimgonqisile ukudla indlela uSibahla yiyona siyabonga mfethu Sibadle siyabonga manga ngithola nomamezala angazi ukuthi iyona yiphi into naye kangithandela yona uma mkhulu kaSibadle siphathe kahle kakhulu ekhaya lakadloma sifike kwabi sekhaya mina-ke shame kumafika jwayele kumafika jwayele labo nje la bengiqala nokuza kaSibadle kodwa ngathi kade ngafika kathi kade ngafika yabo nje la ohlange nasemawoti sengathi sekhaya ngazi ngisho makhelwane abakhona ngenxa abangane ngifike ngibathole khona siyabonga kakhulu Sibadle siyabonga kwadloma sibonge kaMkhize sibonge kanzama nisiphathe kahle kakhulu hayi bo besidla bengithi ingubo yami ngeke ifaseke bengine-stress indlela besidla ngayo uma yiloko esondile nje lokho esiphekela uSibadle mese yaseba hayi bengiqala ngosami qala imishayela izandla ngiqala nqa ukukhathele nje lo ukuthi ngiyathanda ukuzenza into ebuka engathi busy kodwa nje angikhathele ukuthi hawu bengeda ngenyuka engenzi lutho hayi bo Nkosi yami isinakile le ntombazana so ngalamazwi lawa ngisukumisa yena uSingayi ezothi vote of thanks DJ ushaya ingoma yakhe Nkosi yami volume sondela Sibadle bekikiso mama abafana bashaya bakhwela Hallelujah.
Ngiyabingelela ngesiqubulo esithi makadinisa uJesu Kristu. Bafethu. Ngiyabonga kakhulu. Angikaze ngitshele ukuthi empilweni yami ngake kuhlangana abantu bezingami. Yazi bengeke ngithi kumani ukwenza ngidlalela. Ngithi anobe ngenzele nje surprise party noma ngani. Kukhona into nje kuthiwa yenziwe ngami la ekhaya. Bangihleke. Ngelinye ilanga bangisurprise abangithengela ikhekhe, badeka itafula kanti ngizovele ngingabuyi. Ngingabuyi ngesikhathi ababelinde ethi ngizobuya ngaso, ngibuye ngo-10 ngihambelile nabangani bami. Ngathi mangifika abazange baze balithinte ikhekhe lami. Ngisho ukudla babengiphekele khona ngakufica phezu kwetafula ngibozile. Inhliziyo yami yababuhlungu ngathi awubeqala nje ngqalo ngenzela iphathi ethu ukuba serious nyana. Balapha banesandla umengi. So ngithanda ukubonga kakhulu, ngibonge kakhulu. Ngizobonga kwamakhelwane bami abangisupportile. Ngibonge abazali bami basesontweni. Ngizobabonga kakhulu ngoba nginjenje kungenxa yabo. Ngila ngikhona namhlanje kungenxa yabo. Ngiphinde ngibonge abangani bami basemsebenzini. Hayi bayahlupha shem. Bayahlupha kodwa futhi ekuhlupheni kwabo mina nabo siyaqondisana. Mina akangisiyena umuntu ombathisayo, angimbathisi into uma ibhedi yabhedi. Uma ngabe umuntu ngimthanda futhi ngimthanda ngenhliziyo yami yonke. Uma ngabe futhi ngibona ukuthi uyangiuza mase ngiphumile kwena ngiyaphuma. Kodwa futhi angiyena umuntu obamba amaqhubu ngoba uma wangifundisa kahle ukuthi ngisho ngathi umuntu uxabene naye odlula umbingelelo uthi sawubona kube kuyena ukuthi akavumi icala ulishiye naye. Ngiyambonga lo mzali ohleli lapha. Yayibona le ntombazane leyisebenzile. Yabona ngisho kuthiwa bezike zifika ilingo phela nami ngingani hawu ngeke ingafiki. Kodwa bengiye ngithi mangithi ngicabanga uma. Ngimcabanga uma eshiye ubaba eno 32 years. Kodwa uma kaze angalala ekhaya ngoba ethi uhambile mhlawumbe usethola ubaba omncane cha. Hayi asimazi. Akaze nangelo uma ureporta ngisho eyesitolo. Athi ngisaya la esitolo ngoba akafuni ukuthi aphume la endlini ngingamazi ukuthi uyena. Yabona ngithi le ntombazane ilwile incane. Akekho umuntu ongangitshela ukuthi khona umuntu ongashonelwa umyeni wakhe ena 32 years. Ahlala khulisa ingane. Mina ngangina 14 ukwenza wena 6 years. Kodwa uma walwa wasilwela. Ukube kwako omunye umuntu wayothatha lezi ingane ayishiye lapha ayiqhubekele impilo yakhe. Kodwa wasimela. Ngithi noma ngingenayo imali athi methu ufuna into ngikhumbule lezi ayikhathe ezindlini. Ngithi hayi nayi ngimnike ikhadi mina lami ikhadi lihlala ngimama. Lelami ikhadi lihlala ngimama lelami ikhadi. Uyena owazi iphini yami. Ngisho ukwenza akayazi iphini yami. Ikhadi angaze ngithi noma ngisemsebenzini ngimbone swaphe engacelanga. Ngimtshelile ngithi mali yakho ikona ingekho kodwa eyakho kodwa uzongifonela acele ngisho athi ngiyazi ngiseplaza ngilambile ngisacela ukuthenga iKFC. Ngithi hawu kodwa ma Fanele ngo-anti ukuka. Yabona yabona bafethi le ntombazane leya. Yabona yonke lobuhle nibukayo namhlanje kungenxa le ntombazane. Owami umama akazange asiqede isikole. Engasiqedeni kwakhe isikole wathola umyeni owayemthanda wayeyitrophy wife uma. Ehlala ekhaya enzelwa yonke into. Wayazi
ukuthi yena nje uyawasha uyapheka u-ayinela iy'ngane uphekele umyeni wakhe nje kumnandi ekhaya kodwa kwathi makushona ubaba akazange acabanga indlela elula yokuthi aphume kwi-poverty wama wabuya wahamba wayo-oda wathenga ama-chips wathenga obhamfoqo wathenga into yokubopha iqeda wayodayisa esikoleni ngingaka nje imali yasesikoleni bemhleka abantu kodwa namhlanje ngithi ngingaka nje imali yasesikoleni futhi ngeke ngithi ngiyamhlonipha ngoba imali ayidayisa ngosuku mina ngiyihole emsebenzini angiyiholi wathi methi ngifuna ukwenzela into ethize senginayo imali yenkomo ngathi hayibo ma uyithathaphi imali engaka wathi hayibo ungawangabaza amandla ami ngaqala ngane-stress ngathi hawe ma ngizokwenze njani ngacabanga ngoba mina ngiyayithanda-ke izinto makithi ngacabanga kufanele ngenze u-1 kufanele ngenze u-2 kodwa wathi okusalayo ngicela ukhethe i-date mina le date yanamhlanje ngayikhethela mina uma akaze asho ukuthi ngikwenzela ngosuku oluthile ngayikhethela mina ngithi ngiyabonga kakhulu kuma ngiyabonga kakhulu naku-anti nakubaba ubaba ube ubaba kuthina angisho mina ukuthi ubaba ka-andile noma ubaba kamagugu noma ubaba kasine ubaba wami ngoba kwathi makushona ubaba wabhukula wangena ey'cathulweni zokuba ubaba umuntu engikwazi ukuthi mengingenayo into mhlawumbe ucingo ngithi baba ngicela ukuthi akaze angitshela ukuthi imali anginayo uthi kulungile ngane yami ngizobona ngenza njani ngingamtshelanga u-anti yena okuyena owakithi kodwa ubaba athi kulungile ngizobona ukuthi ngenza njani ngiyabonga kakhulu mina ngeke ngithi makubala abazali bami ngithi nabazali abawu-3 abawu-4 actually ngibale umamncane wami uningi ngibale uma wami ongizalayo ngibale umamkhulu wami bese kuzoba ubaba ngoba thina ekhaya ubaba wawo lamakhaya omabili uma kunento la uma ikusulela ekuqaleni kuze kuyophela ekugcineni emibi akathatha ukuthi thina sizona iy'ngane zakhe ezaphuma kuyena kodwa wenza ngawo wonke amandla asuke nawo ukuthi sijabule ngiyabonga kakhulu ngiyabonga nakunina nonke eniphumelelile nizongisapotha ngijabulile kakhulu ngijabulile so nje ya ngiyabonga kakhulu ngibonge nabangani bami yabona uMandisa noPhumla noTugeni lamantombazana angimele angimele lamantombazana yabona mangifona ngikhala bona bavele bathi khululeka mngani okunye kwezinto ezenzeke namhlanje zibe impumelelo ngenxa yami ngibabonge nabangani bami bathi ngibabone baba abangani bami futhi ngifunde elikhulu kubona yethi nami ngiyilento engiyona namhlanje ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokomzina ngibonga nje kakhulu ngibongela mina ngicele ukuthi uNkulunkulu aqhubeke angusise ukubona konke engikufisayo ngiyabonga angithi ngiyabuthi nibaluleke kanjani
Niyangibonakele. Cela sivala amehlo baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga mdala wensuku. Konke lokhu bengekwenzeke ngaphandle kwakho. Silapha nje kungenxa yakho. Iba nathi ke Nkosi singabantwana bakho. Sihamba njengamanje siphuma indlela engafani mdala wensuku. Usibahle nomndeni wakhe sala nabo Nkosi. Uhambe nathi mdala wensuku siyabonga. Usuku la namhlanje lube impumelelo ngaphandle kwakho uNkulunkulu namandla akwenzakalanga lutho ngaphandle kwakho ngeke kwenzeke lutho Nkosi siyabonga olakho uthando silinikeziwe phansi komthunzi welanga ngaphandle kwalo ngeke kwenzeke lutho siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha iba nathi njalo Nkosi manje naphakade amen. Come on.